Zanathi sizoyithola le ntika. Yeah. Inkinga yakho bolitela omunye, umuntu ubheka phansi wena ubheka phezulu. Lapha abanye bekhala kukhona ithuba, uyalibona noma ulala nje ulipele. Sikuma ubheke ngale ndlela lolobu lahlekile kwabanye, usuka wentanda ungazi ukubona. Yebo ngiyakutshe thola inkinga uyithole, yenza ishathululo ukuze abanye bakuthande, kodwa wena uzuzile. Thola inkinga uyithole, sungula into entsha. Inkinga mpeni wemali, kodwa umsebenzi wakho nguwe. Zawoza woza wozani sonke, woza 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 impumelelo yakho. Ungalima mawukhala abantu lapho banobuhlungu khona ubuhle. Umuntu uyoyihlanza yoliyongana, uyobona laba amanye lindile, abanye babheka izinkinga, wena ubona izinketho. Konke okufunayo kusondele nje, uvula amehlo ubone. Sikuma ubheke ngendlela lolobu lahlekile kwabanye, usuka wenhlanhla ukwazi ukubona. Yebo ngiyakutshe thola inkinga uyithole, yenza ishathululo ukuze abanye bakuthande, kodwa wena uzuzile. Thola inkinga uyithole, sungula into entsha. Inkinga mpeni wemali, kodwa umsebenzi wakho nguwe. Woza woza wozani sonke, woza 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 impumelelo yakho. Inkinga iphuzu lokuqala, iphuzu lokuqala, iphuzo lokugcina solothola isikhala. Inkinga uyithole, yenza ishathululo ukuze abanye bakuthande, kodwa wena uzuzile. Thola inkinga uyithole, sungula into entsha. Inkinga mpeni wemali, kodwa umsebenzi wakho nguwe. Woza woza zonke izinkinga ziyathandwa.